Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje sibe nosuku lumnandi usuku osibili lomthandazo. We're blessed today to have one of the sons of this house, Pastor Tina Zungu. Not only a worshipper but a pastor and a prayer warrior. Kubaluleke ngani ukuthi abazalwane masiqala unyaka bathandaze mfundisi wami? Ngiyabonga kakhulu baba kuyingozi kakhulu ukubala namhlanje. Namhlanje zezisane zomzalwane, which is a very important time ukuthi nje mina ngekuqala unyaka. I always say baba, ngalesikhathi isikhathi sokukhulisa the inner man, isikhathi sokukhulisa umuntu wangaphakathi, umncishe lo ongalaleli, umncishe ukudla bese ukhulisa ongaphakathi. For wonke umzalwane kubalulekile kakhulu ngalesikhathi wenze lelizwe elingaphakathi ligain more power yokucontrola lo muntu ongaphandle. So this is an important time for wonke umuntu othi uyakholwa uNkulunkulu ukuzolanda amandla okuhamba unyaka wonke. Siyazi kusona isikhathi esiningi where we get sithi nje sokuqala unyaka sithi uNkulunkulu awusinikeze ipower noma ipush yokuyofika kuDecember, because I always say baba iprayer noma the prayer and the fasting ifana nethebo emotweni enethebo. Oh my God. Because it pushes you to gain more power than the normal engine. So wonke umzalwane uyadinga ukuthi azolungisa lethebo yokuphusha kahle onyakeni to fast forward ukuthi uNkulunkulu akufast forward izinto zakho unyaka wakho uqale kahle ney'busiso. What more can we say? We're coming to push Table Church. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, ndoda kaNkulunkulu, siyabonga kakhulu kuba nawe. We know that you are a son. Sithandazela ukuthi nangalo unyaka uNkulunkulu akuthathe kule sinyathelo esisona akubeke phezulu. Remember bazalwane, uThina is not just a worshipper, a singer, he's also a man of God. Please pray for him, pray for his family, and we are very grateful ukuthi uNkulunkulu has appointed, anointed him for a time like this. Come tomorrow, we are here again 6 o'clock. Surprises and surprises. God bless you. We are here tomorrow. God bless you. Amen.